Ungabikho kwamanzi noma uma izingane ziphuza amanzi angcolile, impilo yazo iba sengcupheni enkulu. Lenkinga ikhathaze kakhulu inhlangano engenzi inzuzo yendawo iLinzwa Foundation. Ngathi ngidlula einsukwini ngabona abantwanyana bekha amanzi la. So ke ingane uyazi mina njengomuntu omdala ngiyazi amanzi njengalawa ngikuwaphuza. Angazanga noma mhlawumbe njobe bewakha amanzi bebewaphuza ngoba lamanzi umwabona awekho right. Onjiniyela bendawo basiza umphakathi ngokuhlola amanzi abawaphuzayo, nabo bayasho ukuthi amanzi abaluleke kakhulu kunoma ubani. And if your water is not fit for human consumption, you're putting excessive load on the clinics because the kids are sick with various stomach ailments. So it's vital that you have clean water for human consumption. Abafundi basenyuvesi yaSongoye benze ucwaningo ngezidingo nqangi zomphakathi, bathola ukuthi kuningi umphakathi oshoda ngakho. Ngabe sifika la sathola ukuthi kuningi okushoda emphakathini, idingo nqangi zabo azifezeki ngoba abanawo amanzi ukuthi baphuze, abanawo amanzi ukuthi bapheke, kodwa futhi singeke siqiniseke ukuthi abawaphuzi lamanzi sawakha kulomfula obizwa ngenkonjane. Izingane zakulendawo zikhathazekile ngalesi simo. Mina ngokucabanga kwami lamanzi la fanele singawaphuzi. And futhi uma ephuza amanzi evadelikani uba nenkinga, uyagula, izifo ziyanda. Thina siphatheka kabi ngamanzi angcolile ngoba baningi abantu abaphosa izinto la emfuleni nezilwane ezifile. Sicela ugovernment ukuthi asiphe lezi zinto lezi zokuklina amanzi emakhaya.